Baphila babathi abayithengisa imbimbi bona bezela. Uthini? Baphila babathi abayithengisa imbimbi bona bezela. Sounds to me like something's coming. Bezela bazositshela ukuthi bona imbimbi vela abayithengisa. Manje? Ayikho intombazane engathengisa, sonke siyathengisa. Hi, boo. What did she say? What are you saying, my sister? Ayikho intombazane engathengisa, sonke siyathengisa. Sinakiwe ke manje sinakwabantu abangahlanganisi lutho nathi. Ningithuke nangabe niyafuna. Umuntu akanaka umngani wakhe. Ningithuke nangabe niyafuna. Ziyakhala manje. Wena uyadelela wena. Ziyakhala manje. Inyanga mayiphela demand imali boyfriend yakho yani. Kuyakolota. No. Kasongo yeye. Imali yani. Angena umuntu endabeni zakhe athi ntshi phakathi uba wena uzonaka mina ngingakunakile. Hey man, Uyarekisha. Kasongo yeye. Ntshatha lapha endleleni. Abathengisa nge-50 rand. Ukuthi yabo mahoja nawe. Kushuthi awuunderstanding. Ingakho ngithi uyaphoseka, usiphosekayo. Wazi wena yino yaziyo. Yino yaziyo wena. Ayikhale! No mahosha. Azongizofuna imali. Boyfriend inyanga nayiphela. Umahosha. Why usho njalo? Nje labantwana abantu lawe ukuthi nababelana nama boyfriend same time ufuna uvuka namavuso niyabajaja. Hey. Sakujaja nawe. Imali yani loyifuna inyanga nayiphela. Imali yani. Imali yokwenzani? Lalela ngikuphendule. Yeqhya ngisho. Yeqhya ngisho. Yeqhya. No, okay. Yeqhya. Yabo sonke sathengisa. No, okay. Sathengisa sonke. That's share nesobho ke manje. Yeah, boy. This is South Africa, bro.